Ezamba phambili indaba namuhla lihlehlile LIHLEHLIHLE SEMFUNDO YAMAHALA. KWETHULWE ELEZOMBUSAZWE KWADUKUZA kanti ABESIBHUDA SANTACO BABUNGAZE EYABESIBHUDA. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. LIHLEHLIHLE umhlazi ngama-26 kwephezulu icala elibhekene nalowo wabekade eyisishoshovu somzabalazo wemfundo yamahhala phecelezi fees must fall ubonginkosi Khanyile. Lokhu kuze ngemuva kuba kuKhanyile evele kafushane enkantolo kaMantshi eThekwini namuhla nalapho ebekwe khona amacala amahlanu okubala kona okudala kuwuthuthuva emphakathini ngesikhathi ke seyibhele behambisana nokutatshwa kwempahla enyangeni ezimbili ezedlule. Ube kwamacala ayisihlanu sewonke loyo wabe yisishoshovu somkhankaso wabafundi fees must fall ubonginkosi Khanyile njengoba bevele enkantolo yeMantshi yaseThekwini namuhla. Ukuvela kaKhanyile kube okufishane kakhulu njengoba kuthatha ecishe imizuzu emihlanu nalapho etshelwe khona ukuthi ube kwamacala amahlanu kubalwa phakathi ukubhebhethekisa udlame emphakathini, amabili ongayifaka izamfonyo kanye ke namanye amabili okuhlanganisa abantu ngongemthetho. Loyo khulumela uhlaka lwe-NPA esifundazweni uNatasha uthi ke ukuboshwa kukaKhanyile kweyamene nezigameko zodlame nokuyitapela ezitolo okubonakele ezinyangeni ezimbili ezedlule kulesi sifundazwe. Bonginkosi Khanyile appeared in the Durban Magistrates Court today. He is charged with incitement to commit public violence as well as charges of contravention of the Disaster Management Act. These charges relate to the incidences of public violence as well as looting that took place in KZN in mid-July. The matter was postponed today till Thursday, the 26th of August, for a formal bail application. Ummeli kaKhanyile uMasibonge Mathomane ucele ukunikwa isikhathi sanele ukulungiselela ukufaka isicelo sebhayili nokuholela ekutheni ukubuyela enkantolo kukaKhanyile kuhlehliselwe umhlazi ngama-26 wephezulu. uKhara uvumile ukuthi amacala aphambilini abebhekene noKhanyile azoba ke nomthelela uma sekulalelwa isicelo sakhe sebhayili ngasekupheleni kwesonto. Mr. Khanyile does already have a previous conviction, as was mentioned in court today, that will affect the current case that's in court. uKhanyile ke usazoqhubeka nokugcina isitokisini endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona vubu ngiseThekwini. Uhlalo weqembu elisha lezepolitiki Independent Alliance uMelisizwe Nhleko uthi inkohlakala kanye nokukhwabanisa yona into ke seqhulwini abazolisana nawo ngaphansi kwamasipala kaDukuza okuyilapho leli qembu lisungulelwe khona. Unhleko usho lokho kwisithangamisa bezindaba besibanjelwe emahhovisi aleli qembu nenhloso yokuzokwethula kwalo leli qembu kanye nokwethula izethembiso abathi bazozenzela abantu uma ngabe bengabanikeza amandla njengoba kuyiwa kokhethweni lo uhulumeni basemakhaya. Emva kweminyaka emihlanu kwabanjwa ukhetho lohulumeni basekhaya okwabonakala kukhula isibalo samakhansela angenela ukhetho ngokuzimela amanye aluwina ukhetho ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu-Natal. Lokho kube sekholela ekusunguleni kweqembu elisha elizibiza nge-Independent Alliance abaholi namalungu awo abaningi besuke eqenjini le-ANC ngoba bethi abasaneme ngalo ikakhulukazi kwaDukuza okuyilapho abaholi baleli qembu bedabuka bephinde besebenzele khona. Ongosihlalo waleli qembu ophinde abe ikhansela kuWard 2 uMelisizwe Nhleko uthi abaneme ngemgwaqo kumasipala wakwaDukuza wathi yona into engeyokuqala eseqhulwini abayilungisa uma benganikwa amandla njengoba bezongenela ukhetho lohulumeni basekhaya. Sibona kuyihlazo kakhulu ukuba ngaphansi komasipala onemigwaqo eminga lendlela emingayo. Sinama potholes aphenduka inhlekisa. Lapho ama potholes wethu khona ephinda atshadwe ngisho nezihlahla zikabanana afoto kwimedia vezwe khona. Sithi ke leyo nto sifuna ukuthi iphele. Isoyiphelisa kanjani? Sizoyiphelisa ngokuqinisekisa ukuthi i-civil department yakwaDukuza siyayicapacitate in terms of equipment yokusebenza. Ngoba uma ungaya manje abanalo ngisho itiyela lokuvala ama potholes. Abanayo iroller yokuqinisekisa ukuthi mayisevala ama potholes agqishwa ngendlela efanelekile. So sifuna ukuya khona. I've made means to make an investigation yami njengo-ward council. Uyathola ukuthi labantu bane willingness yokusebenza. But izinto zokusebenza izona ezingekho. So okusho ukuthi uma thina njenge-Independent Alliance singathi uma singena siqinisekisa ukuthi yonke into ima ngomumo, zonke izinto zingakwazi kulunga. uNhleko uthi kumanje iyabakhathaza eyokuthenga ugesi ngemali enkulu kodwa uma usufika emakhaya wabantu ufuke ungene usumncane. Uma uya kulezi zinto zogesi sithi sinenkinga kakhulu nomkhandla kwaDukuza esingazi noma mhlambe neminye imikhandlweni. Kodwa ku investigation esiyenzile siyathola ukuthi ngathi thina labe sinogesi obiza kanje.
ugesi wakwaDukuza uma uthenga ngo200 awuthola ugesi ka200 not even ko150 uthola u90 units mhlamba kwendlela engichaza kahle ngayo leyo should ma uthenga ugesi ka200 ugcina uthole ugesi ka90 rand u110 rand wonke awazi nokuthi ushone kuphi sithi ke siyakholela ukuthi kukhona izikwenetu zabantu esiyikhokhelayo la esingazi ukuthi sikhokhela bani and izothi mayiphela ziphele nini ugesi sinenkolelo ukuthi ungehla kulenda ukuyona uma singalungisa into ngendlela efanelekile i-construction and ratification of houses kunezindlu ezihlazo ezingawa noma yinini ezicrackile kusukela ku-roof kuya phansi ku-foundation lezo zindlu uhulumeni wethu sithi akakwazi ukuyilungisa ngoba ezinye zazo zinabantu abahlezi kuzona abangenalutho kwangempela uphinde waveza ukuthi kumanje baphezulu komkhankaso wokulela onogada ezinkampanini ngokuthi baholelwe imali efanele uma sikhuluma ngendaba ye-majority of i-security industry ekhokhela abantu ngaphansi kwe-minimum wage asikhulumi ngenganekwadla noma ngentsomi sikhuluma ngento esiyaziyo ngenze isibonelo ngocomrade program director who's highly participate kakhulu kulento yoqinisekisa ukuthi lama security companies angakhokhela abantu ngendlela efanelekile siyaya kuona sovakashela we even visit amanye ama firms angaphansi kwaDukuza amanye sayilungisile into yabo bakupho meya bakhona ungenelela sithi-ke sizawubanakekela labantu sibalandele siqiniseke ukuthi abelungu babo babakhokhela indlela efanelekile kanti kumanje leli qembu lithi liphezulu kwazo izinhlelo zongenela ukhetho kulesi sifundazwe eva ukuthi lithi like lawezwa amanzi ngobhoko kade kunokhetho lokuchibiyela kwezinye zezindawo ngoDebahosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngikwaDukuza Uhlalo wophiko labantu besifazane kwinhlangano yabamatekisi SANTACO KwaZulu-Natal uThandazile Buthelezi uthi abesifazane abakwimboni ababheka amanye amathuba akhona bangakwazi ukuphila ngawo bengabheki nje kuphela imali eyenziwa yitekisi ukuze bezokwazi ukuphila baphinde bondle nemindeni yabo ikakhulukazi labo abashiwa ngabayeni babo ababekulemboni uButhelezi usho lokho kade kethula inkulumo yakhe ehholo lomphakathi eMnini enyakatho yeTheku ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokubungaza inyanga yabantu besifazane Njengoba inyanga yabantu besifazane isiya ngasemaphethelweni uphiko lwabantu besifazane kwimboni yozokuthutha okuSANTACO kulesi sifundazwe lubungazele inyanga ngokuqala ngeMashi ebizwakalisa ungahambisani nesihlava sokubulawa kwabesifazane yanikela ngamaphasela okudla kubantu besifazane abaphethe amakhaya ngabodwa kanjalo nangemshini eyisikhombisa kubantu besifazane abakwimboni abaqhamuka baqhuba ibhizinisi lokuthungisa izihlalo zamatekisi ethula inkulumo usihlalo walolu phiko uThandazile Buthelezi ehholo lomphakathi eMnini uqoquzele ukubambisana nokwesekana Njalo ungqongqosho wezokuthutha kulesi sifundazwe uPhegi Nkonyene uncome umsebenzi walaba abathunga izihlalo wathi lokhu kunganciphisa nokungaboni ngasolinyo kwimboni okuhlezi kwenzeka kuzophela kakhulu kulwa embonini yamatekisi uma manje beqhela bebona ekhona la ku-value chain system ukuthi imaphi amanye amathuba akhona ngakho-ke sibonga ngendlela emangalisayo komama njengoba sengishilo izolenza ithuba ngokushesha ukuthi sihlaleni sibonisaneni somlomo wena-ke uyaziwa ukuthi alukhona ey'ntweni zabesifazane
usencoma umsebenzi owenziwa ilaba abathunga izihlalo abanikelelwe ngemishini waphinde wanxusa nabanye ukuthi abasungule okunye abangakwenza ukuze bezokwazi ukuziphilisa. Siyabonga ke bomama ukuthi iTesco lokuseminyene nabo ukuthi khona ongezwa amakhosikazi ngezandla zawo eke sithunga amasithe emoto ukuze kwenda yini kwanda umndeni wala ekhaya uphume kulendlo omunye umuntu uhlale ngapha ngoba sesiminyene lapha esikhona hayi ukuthi sesiyashiya ukuthi siminyene ukuthi sizabona umpilo. Kanti lo mcimbi ubuxhaswe uhulumeni wesifundazwe umasipala weTheku kanjalo nenhlangano kamasingcwabisane icebelo lethu. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisehholo lomphakathi eMnini eduze naseMgababa. Uhlalo enhlangano yamaciko angenza inzuzo ezinzeke lokushini lasemlazi eThekwini eyaziwa ngomlazi Arts Culture and Tourism Sandile Dlamini nobuya beke ngumlingisi wemidlalo kamabonakude uthi ke ukunikelelwa ngeinsiza kusebenza ezahlukene kumaciko agxile emculweni ehlukene ubuyisa ithemba kunomkhakha obusubukeka ushabalala. Umalandeli usho kanjena ngesikhathi ungqongqoshe umnyango wezemidlalo ubuciko namasiko esifundazweni uhlenge wemavimbela edlulisela insiza kusebenza kubaculi abangamakhulu ka350 abasafufusa abavela ke indaweni ezakhela indwedwe kanye ke neTheku. Bekwenjabulo yodwa ngesikhathi amaciko asafufusa agxile emculweni wahlukahlukene asendaweni ezakhela umasipala wasendwedwe kanye neTheku benikelelwa ngeinsiza ezobasiza ukuqhubha umsebenzi wabo umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni. Amkela lo mnikelo uSandile Dlamini ongusihlalo wenhlangano yamaciko umlazi Arts Culture and Tourism udalula ukuthi bese kuphela isikhathi esingangeminyaka ezisikhombisa bayilindela lezi insiza. Kuyintokozo enkulu ukuthina ukuthi bakwazi ukuthi kufike usuku la bezogcina besabele ikhwelo esaselikhiphile lokuthi sidinga insiza kuma artist. Siyasibone noma singagxeki kodwa siyabona ukuthi kuyashintsha manje isikhathi esiningi sekubhekwa lezinto ezidigital kubhekwa abo DJ imisebenzi itholwa o DJ leli side lama instruments lolhlehla liya ngokusala ngemuva. Thina kusijabulisa kakhulu ke njengama musicians ukubona idepartment isabela ikhwelo elizokwazi ukuthi li develop ama artists siyafisa kakhulu ukuthi sengathi njobe nikwa ama instruments angaphatha mina sengizoshintsha noma ngeke ngishintshe isizwe akusezukuba ikhali zamantungo sekuyikhali zamavimbela ngoba usigezile ubuyisa ithemba kithina thina esibadala because bese silahla ithemba. Lezi insimbi sithina silosayilindela ngo2014. Nakuba bengamakhulu ama35 abacule abayimele kanye nabangamaqembu abahlomlile kepha ke umnyango usunesikhathi uliqalile uhlelo lokunikelela abaculi ngeinsiza ezifana nama keyboards, ama violini, iginci nokunye okuningi. Uvele Mseni Maphumulo yilungu leqembu lomculo wezokholo endaweni yasendwedwe iFriends uthi ke nakuba lo mnikelo ufike iningi labebe ufisa sebalahla ithemba basala endleleni mkhulu kakhulu umehluko ozowenza ekuyithuthukiseni njengabaculi basendaweni zasemakhaya. Manje somnandi uthi mawucula ube udlala live abantu bebona into yenza live yabo. So ukuthi abantu bamanje bakuthokozela kakhulu ukuthi babone sicula live. Kuzosiza kakhulu ukuthi umculo wethu nokuveza ubuciko entweni esiyiyo ngoba uma usebenzisa iCD uperforma kwawena awubinakho ukuveza ubuciko bakho ube nokuzethemba ukugena iconfidence entweni osukuyisho kanti mawuzoyenza into live uyakwazi ukuyiprove ukuthi no la ngisebenzile la angakakhuli kulokhu sengikhulile kulokhu ukwazi ukuyibotha ukwazi ukuya phambili. Yebo sanivuliwe izwe ngalo 50 kodwa nje ukwazi kwethu u50 ayikho event ongayenza ubiza abantu aba50 endlini ngoba usuke ubhuke ihholo mhlawumbe 10,000 abantu ufune bangene lapho mhlawumbe ngo50 rand noma ngo100 rand abantu abawu50 o50 rand abawu50 uzobenzani uyabona still thina mathi asikakhululeki. Ungqongqoshe uhlengiwe mavimbela udalula ukuthi njengomnyango basenhlelweni zokwenza umfanekiso wabo bonke abadlule emhlabeni esibhicongweni esenzeke ePhoenix ngenhloso ke yokubakhumbula. Sifuna manje ukuthi sibe neposter ezosinikeza thina sonke into esizoyikhanda uma siyokwenza imemory wall yabo bonke laba bantu bakithi abasishile kulesi sikhathi njalo sizama khona ukuthi kube khona indlela yokuthi abantu bakithi kube khona okuncane
okuncane abakutholayo kodwa ngesikhathi esifanayo sibe sikhulumisana nalesi simo sokuthi asihlalisane. Umthethosisekelo wakithi uqondile nje uthi iSouth Africa belongs to all who live in it. So ke asikwazi ukuhlukanisana ukuthi thina siyilolu uhlanga siyilolu uhlanga bese siyabulalana. Ubugebengu ongafanele kwenziwe akufanele kwenziwe. Ngakho akekho umuntu ovumela ukuthi abulale omunye umuntu futhi akekho omunye umuntu ovumela ukuthi akabulala impahla. Uma sizwakalisa izikhalo zethu kuvumelelekile lokho komthethosisekelo kodwa sikwenze sihlonipha imithetho sikwenze peaceful. Indaba enziwa 1KZNTV kubika uNtombi Khonamvubu eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R15.22 kuyidola laseMelika bengu R20.79 kupondo waseBrithani bengu R17.84 uma iqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,786.98 ounce kuthi intengo kwayo ngahluziwe yona beku $65.18 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo weMamelodi Sundowns unoyisilomo esingaconsi phansi kubalandeli uThemba Mshishizwane uhambela phezulu kulezi insuku emva kokuqopha komlando ukushaya amagoli angama-50 kwimidlalo yeligi. Uzwane ke nguyena koshaya igoli lokunqoba kuSundowns ngenkathi behlula amazulu ngegoli elilodwa keqandeni nobese kuligoli lakhe lama-50 kwimidlalo yeligi. Uzwane osedlale kwimidlalo yeligi engama-222 ubala nabanye koza kwabo kulomkhakha abasadlalayo namanje asebenzele enqopha mlando okubala ukubona kundumiso Mabhena, Bernard Parker, Khama Billiard, Lehlohonolo Majoro, Kabatino Mahango nabanye. Ake sibheke isimo sezulu esikalindeleko osukwini lakusasa. Zangoma zezulu mazisikaza ngamashobe enkonkolo ishaphazi kunobhadula zingayiloko thina kancane imbumba zithi empangeni khona imkhemezolana nje imvula engalindeleka mazi ngokushisa u16 kuya ku29 degrees eThekwini u16 kuya ku28 eMgungundlovu u12 kuya ku30 degrees olunde emashona kwanongoma ehlalankosi u14 kuya ku31 degrees eXhophe lemantente kohlokozi kogudla ucingo 9 kuya ku27 degrees siphethe ngefilide Newcastle emadadeni kwaHlathe entshanteka naseMondlo 11 kuya ku25 degrees. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isabu kuyehlela ziyaguqa bese ipha namuhla okamzimba omntwana nethemba le ndaba sithi ukhumu.